Babalelwa emashumini ayisishiyagalombili nesikhombisa abantu abasuswe endlini bayokhoseliswe ihholo lomphakathi eNewcastle ngenxa yezikhukhula. Ukuzwa kabanzi ngalokhu sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC uBongani Gema. Gema, sikwamukele endabeni zehora lokuqala. Angibingelele noxolo ngibingelele nakumbukeli. Sinjani isimo lapho njengamanje? Noxolo njengoba usushilo ukuthi bangaphezulu kwa100 esifundazweni abantu abasusiwe emakhaya bayobekwa endaweni eziphephile indawo efana namahholo abangaphezulu kwa70 kwabo basuka la eNewcastle la sikhona ke njengamanje emahhovizini amasipala wesifunda emajuba la khona ke uMEC wezokubusa ngokubambisana nomphakathi umama uBongiwe Sithole Mloyi ezokhuluma nomasipala ukuthi eziphi mhlambe indlela abangazenza ungenelela ukusizakala kakhulu kwabantu abasusiwe emakhaya. Besilalele nje umasipala usichazela ukuthi imizi eminingi ibhidlikile, imigwaqo ibiphansi kwamanzi, ama-bridge amanye kuze indawo odlokole kuzodingeka ukuthi ngempela uhulumeni angenelele ukuthi lezi indawo zakhiwe kabusha baphinde basizakala. Into abayishilo ukuthi into abayaziyo la eNewcastle ukuthi babili abantu asebeconfirme ukuthi sebashonile, ingane umfundi eneminyaka ewu22 nomuntu wesilisa obalelwe eminyakeni ewu52 naye bashonile, ingane ngathi ihambe namanzi ibezama uhola bridge kanti lo wesilisa utholwe ehleli edizo komfula engazakali noma bezama ukuwela noma besalinde ukuthi mhlambe imvula zithukuma kancane. Bakhona abanye ababili endaweni enjengase Mtobatuba ekusoloku ukuthi naye ubewela ibridge ngemoto wahamba namanzi nasendaweni ekuthiwa isengwavuma la khona kwazi ukuthi umfundi loke aduka ngolesihlanu namanje akakatholakala ugcinwe efunwa izolo. Uhulumeni izolo ukhiphile isixwayiso esiku level 5 ukuthi ke zikhona imvula ezisalindelekile ukuthi zifike la esifundazweni nazo ekusalindele ukuthi zingenza umonakalo indawo ezigado kakhulu, indawo njengozululand, indawo esenjengo King Cwetshwayo okuyizona indawo la kuthiwa khona imvula ezinamandla ilindelekile ukuthi zehle kakhulu. Namhlanje silindele ukuthi ungqongqoshe uBongiwe Sithole Mloyi oluphi ungenelele zolimemezela njobe la ozodinga ukuthi lifike emphakathini kuyona yonke indawo ezithintekile. Noxolo Bongani, uma ngabe ubheka nje ungakanani umonakalo osudalekile ngenxa yalezi zikhukhula? Noxolo umonakalo omkhulu kakhulu kodwa ke isibalo sawo imaso waziwa kahle ngoba ongqongqoshe njengoba sazi ukuthi namhlanje ulona suku ethe imvula zathi kuba ngconywana ila khona esihambela ke indawo ezozwa khona ukuthi abahlolayo sebetholeni. Noxolo into esikwaziyo ukuthi uzokhumbula ngisho nase Richards Bay bekulindele ukuthi kulempela sonto ezayo kuzoba khona ke umgubho owaziwa njenge Armed Forces Day. Sitholile lapha izolo umbiko ukuthi inkamba amasosha ade ibekele esikhashana nayo ibe yaba flooded noma nayo ingenwe amanzi kwaphoqeleka ukuthi amasosha abegcinwe lapho ayiswe kwelinye ihholo elikhona lapha eRichards Bay. Noxolo sibonge kakhulu uBongani Gema, besixoxisana naye eseNewcastle kwaZulu Natal.